Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu wemalu angathi ngakhathala ngime la ushabeni. And mangime la ushabeni mina ngipholile nje ngirelaxile. Uthi mangirelaxile le zinto engiyikhulumayo ngizibuka lapha ku-TV show. And mangime la ushabeni kuba sengathi-ke ngicheme udende noma yini. Kanti ngisho into esiyibukele ku-TV. Ngiswele isiNgisi ningizwe kahle. Ngoba isiNgisi sizoba namagama aqondile. Akhuluma lento esho uMpumelelo ukuthi uMpumelelo kusho yena ethi yena uzwa ngobani ngomseleko. And yena i-level yokuzwana anayo nomseleko bayafana njengobhuti. Usamkhona ocimezile masibuka le TV show, and lona ocimezile uye lo ozongenza ngifane nale khasethi endala esilulwa ngepeni because ngiphindaphina into eyodwa. Ziningi izinto esingayibala ngokuthi simbonile uMpumelelo kwizingane zesithembu. Izingane zesithembu ila uMpumelelo esibone khona ukuthi ubani. Hhayi sithi thina cha-ke Mpumelelo, phumela obala ube uwena ube ingane ukuze mawuba ingane ukwazi ukufundiseka, ukwazi ukufunda, ukwazi ukubona amaphutha, ukwazi ukubona u-right no-wrong. Because masungene kakhulu ekhwapheni lokuthi ubaba ngumseleko, sidla imali kababa, senza noma ikanjani because ubaba wami umseleko, ayikho into ezolunga. Ngisho izinto zikababa wakho uzisebenzele nawe fanele ukuthi usebenze noma wazi ukuthi phela vele ezinye izinto zizoshera abantwana bakamseleko. Musuke ukufaka ekhanda ngisho impumelelo yababa wakho eyakhe nawe fanele usebenze. Yini le yenza ukuthi abantu bephume nalama comment ukhukhumele uMpumelelo. uMpumelelo akakhukhunyezwa uma wakhe. Ngoba mina ngokwami ukwazi sengibuka bonke omama nje egameni lomama nkosami. Ngisho bekuthiwa umama ongahloniphekile, ngisho bekuthiwa umama ophuzayo, kodwa umama wonke egameni lomama bathandazela ukuthi iy'ngane zabo ziphile impilo eqondile. Ngisho ngabe kuthiwa umama akaqondile. Ngilwelani-ke nani? Ngilwela ukuthi lama-comment athi uMayeni akaso-single mom. uMayeni unkosikazi ushadile. Okusho ukuthi ingane eseduze yakhe inobaba. Kungabe uthi wena lo baba u-absent yini ngale ndlela yokuthi akaboni, okwenza-ke kube isizathu sakho sokukhipha uMayeni owumama. Kodwa-ke mawukuthi uvu lwakho, umbono wakho uthi u-absent lo baba, yingakho ingane ine-character kaMayeni kuphela. Okay, angiyayithatha-ke leyo nto. Okay, uthi u-absent. Umuzwa wakho lowo, angithi. Sidlule kuMayeni siye kuMacele. uMacele unengane yomfana. Angithi la sikwi-behavior yengane, kodwa i-behavior yengane wena uyifaka kumama kuphela. Unengane esukuma ifuna ukulwa. Ngolwami ukulazi akekho umntwana othi nje iqala ukucasuka evele efuna ukulwa. Kunento yokuthi le ngane le isifike kukwarathu yokuthi ngizomshaya lo. Kungabe nalapho le behavior uyifaka kuMacele ukuthi imfundiso yakhe na yokuthi masibuke ulwandle simbone ngathi uzoqhuma mayicasula izinto ezenziwa uSnake, kodwa uSnake akushintshi ukuthi usisomdala. Nami angikhulumi phela emsebenzini, ningangithathi kanjalo mina bakwethu. Hayibo, silapha ukuthi inkinga yini. uSibindi uMpumelelo unobhuti wakhe okuwulwandle. And mina ngibona ngathi uMpumelelo
ungene kakhulu into yokuthi ngifuna ukuziphuva kubaba, ngifane nobaba, ngi-impress ubaba because kunendawana ethile ubaba funa enjani ayi-acknowledge. Ngesikhathi kunjalo ezama Nkosi yami, ngoba phela uzama lento ubaba wakhe anayo, mhlawumpe okungenzeka futhi ukuthi yena akaphiwe yona. Le yami i-review ayihlangene nenzondo yakhe, ihlangene nento engiyixoxa lapha ku-TV ngokuyibona. Ngesikhathi ezama yena ngoba uyingane, imizamo yakhe inobungozi phakathi. Imizamo yakhe imenza abe yilesi silwane aseyiso manje because kune-end goal yokuthi angimchaze ubaba angibuke ayibone lento asufuna ukuthi sibe yiyo, ngoba angimboni uMayeni egqugquzela lezi zinto ewumama kaMpumelelo, emthanda, emfisela izinto ezinhle futhi emfisela ukuthi egcine eshadile, noma phela kungasiwona umshado kuphela ohamba phambili. Sengisho nje ukuthi umzali ufuna ukubona ingane ikwazi ukuphumelela, iphile nabantu, agqugquzele ukuthi akasho noma yini, akabe kuhlaza, akabe nje, akabe njeya. Angithathi-ke mina into ya-5 minutes i-speech lesa se-birthday party. Ngithatha nje yonke into esiyibuke ngoMpumelelo abantu bayihlaba. Sengixoxela wena because bewu-absent, wena bewungekho. Lento ekwenza ukuthi bewungekho ile yokuthi udonsa uMayeni uthi, Mayeni nayi izenzo zakho. Ngikutshela ukuthi mina uMseleku yinto esikeze sayikhuluma la ukuthi hayi bo, kodwa usazowu-enjoya yini u-social media wakhe, because u-social media wakhe uvele aphoste nje kuvele kungene iy'mvula. Zithini lezi iy'mvula? Zithi kodwa Mseleku, le ngane yakho uyayona, le ngane yakho izoba njani, le ngane yakho, kusho ingane eyodwa. Ngasi mina kuwe, yes, labantu babuka i-TV show, bangama-supporters ama-TV show, kodwa kokunye kuyadlulela because akasakwazi uku-enjoya ku-social media ngaphandle kokukhunjuza ukuthi lo mntwana wenzeni. Vele-ke ingane la ihamba khona kuyaye kube ukuthi i-product kabandle, kubukwe umzali noma engekho. Iba khona-ke indawana kimi engiyibonayo ukuthi hey, vele lo mntwana mhlawumbe ngeke ayi-understand-e lento manje ngoba eyingane, kodwa uma ekhula uzobona ukuthi yini eyenza abantu bekhulume ngale ndlela sebekhuluma ngayo ku-social media kababa wakhe, kube kuyizenzo zakhe. Le nto ifana nani? Ingane uma iphuma ne-uniform yesikole kuvele kuthiwe lesa sikole asinawo umthetho. Wena-ke because kuthando nesithembu ulele ubuthongo obude, sizokuvusa-ke. Masikuvusa sizokuchazela ukuthi kwenzakaleni. Uqale uMseleku eshumayela isithembu. Mayishumayela isithembu kwaba namagama akawashoyo, ase sithi hey bo, kodwa awukwazi ukubeka into efana nalena mase ungakubechazela ingane ukuthi ikupreventa kanjani ukuthi lokhu kungenzeki. Awukwazi ukuthi kube khona abantu mhlambe enkulumeni yokucebisa ingane obabukela phansi, kodwa futhi ingane yakho itholakale izoba nalezi zimo empilweni yayo nama-challenges, ukuze ungabe sengathi awubahloniphi abantu abakanje. Azwakale isayidi lokupreventa isimo esifana nalesi. Ngikhuluma ngani la? Ngikhuluma ngokuthola abantwana. Ngizokushaya ngithi ngikhombise i-episode la uMseleku wafika nejazi wathi lokhu ugqokela ukuthini. Angisasikhuluma phela yangempela manje, sesiphumile kwinganekwane ngoba uma ngikhuluma inganekwane uthatha kude. Ngifuna size kwinto yangempela-ke le khona. Wathi lekhu ijazi, ulisebenziselani? Ulisebenzisela ukuthi
uyofika esigabeni somshado, uthola abantwana emshadweni, ukuze singalaleli uMpumelelo eney'nkulumo zokukhuluma sakuxhaphaza o-baby mama ebe enezingane ezingashadile, because leyo methi ayenzi sense. Imethi indlela ebengiyilalela ngayo namanje ngisayilalela, ngiyilalela mina ngiwuSolvo X, angizwa ukuthi ngitheni, ayenzi sense kimi. And umuntu onjalo ngike ngam-understand ukuthi kwenzakalani emqondweni wakhe. Wena ukwazi ukudelela into oyenzile, kodwa uyithathe ephike leyo nkulumo. Watshelwa nguMpumelelo kwathiwa mhla ushada ungalinge, ungasondeli futhi eduze komuntu onengane. Iyalenga-ke le nkulumo, ayiphelele. Ikhulunywa ngumuntu omdala ekhuluma nengane. Ngaphezu kwalokho unaye unkosikazi amthole enengane okungasiye yakhe. Asishiyeke-le ngoba izongenza ukuthi ngikhulume isikhathi eside. Sake sambona uMsele ethi Gondomayizi, kodwa simzwile uMayeni ekukhuluma lokho. Ngizokushayela lokho nguMayeni simzwile. Kwafika abantwana selukhona izingane zesithembu isho yakhe nguMpumelelo. Uke wambona wena ephithizeliso ukuthi ukuba ubaba kuyini, noma ubejaha ukuthi iy'ntombi engizoba nazo zizoba ngaka, ngizokwenza kanje, and ogqugquzela leyo nto ubona ukuthi uMayeni. Mina ngizokushaya serious, ngizokushaya nje, ngikushaye futhi okangempela ngoba awuzwa. Uke wambona-ke wena uMsele kula, kwangathi nje ucishelwe umoya because uzwa izimanga ezenziwa uMpumelelo. Cha, uMpumelelo akasabi, ibambe-ke leyo nto, akasabi ukuthi engenza noma yini ayitshele uMsele, kodwa uyasaba ukuya kuMayeni. Asiyifune-ke le mfundiso. Yini eyenza uMpumelelo esabe kuMayeni? Ingoba uMayeni kunolayini amkhomba kuwona uMpumelelo angafuni ukungena kuwona. Lo layini aphuma kuwona uMsele kufike ethi akunankinga. Wena uhlulwa yini ukubona leyo nto? Le nto eyenza ukuthi nakho kuthiwe kukhona isisu. Athi uMpumelelo, ngiyasaba kodwa kuyosho kuma, ngicela wena baba ukhulume noma. Uma kuvela iskandalo sokuthi uMpumelelo bamshutha enza ividiyo yabantu abadala, sezwa ngaye ethi ama-calls akayengawaphendula akaMayeni ngoba uMayeni wayenzenjani, emyala. Lafika ithuba lokuthi sekuphawula uMsele ngendaba efanayo, kodwa wekazi ngizokuqhathanisa kuze kube njani? Hayi bo, mina nginenkinga serious ngabantu abazodelela omama la, ngiyabazi. Ngoba phela manje lento ayisekho ngoMayeni ku-TV show, seyinomama nje ukuthi omama kahle kahle niyabadelela nini. Kube ngathi omama abasile kahle, bafisa ukuthi bebe ney'ngane ezenza izinto ey'wrong, ney'ngane ezingancomeki. Imfundiso yama wakhe, uphi ubaba wakhe? Anibizeni obaba babo-ke sizwe ukuthi bona bathini. Mhlampe bathule babuka bathini, mase bekubuka ukuthi ku-right yini ukwenza kwabo. Shuthi ubaba u-absent u-wrong, uba present futhi engenzi izinto ezi-right ukukhulisa umntwana wakhe u-wrong. Eyami indaba iphelela lapho. Wena le yakho-ke inganekwane awuyixoxe la izwakala khona, because le channel ngibona ukuthi izokucinanisa ngoba ileyo nto engilobe ngimile kuyo kulelo phuzu. And iphuzu engilishoyo, umntwana ushilo ukuthi kusho uMthombeni. uMthombeni uMseleko, uMayeni uMayeni. Angikwazi ukuthi udliwa yini-ke, kodwa mina ngisoshabeni, ngiphulile, ngisazobuya ngizwe ngithi inkinga yakho-ke sengizwa ukuthi unenkinga yokungezwa yini noma awuzwanga. uMpumelelo kade ebambe i-mic esekhuluma esho i-speech sakhe engase siyacela ukuthi uMthombeni. Okulandela lapho wathi uMthombeni, yena-ke manje siqu sakhe
wathi kunamabhubesi, okusho ukuthi uyeke masekhuluma ney'ngane zakhe zabafana ayibize ngamabhubesi, ukuthi usuke sethini sebabiza ngamabhubesi asazi. Kodwa ngikuboni yazi ukuthi ikude nawe lento ukuthi wena ubone ukuthi uMpumelelo ufana noMseleki. Phela uMseleki lo wabiza amakhosikazi akhe ku-season 6, wawahlalisa phansi wathi une-girlfriend yaseThekwini. Qede lapho wakhala, njengoba esakhala nje namanje. Saqala lapho ukubona ukuthi hayibo, sizoyithini indaba yamalume ukhaliswa ukuthi une-girlfriend, wathi une-girlfriend. Thina sacabanga ukuthi sekukhona ingane-ke, sabona ukuthi mhlambe kuzoba ney'nkulumo ezimbi ezizomlandela ngoba phela uzothi uMseleki odumile unengane eThekwini. Cha, wayekhalela nje ukuthi amakhosikazi akhe awabona i-girlfriend yakhe. Uma-ke omayeni sebethi emsebenzini bayabhulishwa, wena ukubona ukuthi kwenziwa yini. Omayeni noma Khumalo noma Ngwabe noMacele bazobhulishwa abantu ngoba abantu bazohlala nabo sebephuza itiye nje kuyenye i-environment. Avela athi umuntu, hawu wena Macele nihlala nje nitshelwe nge-girlfriend kube yinto engasisho, hhayi nani ikhona. Ayizibo Macele lento. Aphinde futhi umuntu aphinde, nina Macele nibiza u-husband athi uzani nizohlala etafuleni ngoba nje ufuna ukunithulela i-girlfriend. Mase-ke wena uthi hhayi bambhulisha ngoba akahloniphi usho i-TV show. Into le okuthiwa awubuye uhlale phansi sikushuthi, awuphinde usukume ukhuluma ngaleyo. Kodwa mina sengitshela ukuthi ngesikhathi kuthiwa awuhlale phansi usukume hambani etafuleni nangu uMaMtolo i-girlfriend eseThekwini, khona olaphaya omunye olobe eyicabanga njalo leyo nto. And lowo muntu lowo umayeni umaze eduze mase yamkhumbuza ukuthi hayi cha ngeke. Kodwa into eniyiphilayo injani inganekwane? Kanti lawo ma-conversation umayeni akawafuni ngoba uthando nesithembu enye i-platform, emsebenzini enye i-platform. Kodwa uma usahluleka ukuthi uSibindi ubaba wakhe, sakubamba kanje kuzingane zesithembu, awuhalele ukubuka izingane zesithembu ngoba izingane zesithembu yizo ezokutshela lento engikutshela yona. Uhambe nje uyobuka. Uyabona kwizingane zesithembu ngesikhathi beyihambile nabantwana beyoncebeleka. Ngangithi nje mina akanikwe zonke iy'ngane engancebeleki. Nina nake nambona ngisho sengamaphempasi uSibindi, asisho ukuthi akawathengi. Angithi lento yokuthi ayenze yena imfake ekutheni ayibone into ukuthi ayenzayo iyini. Kodwa siyekeni mhlambe niqinisele ukuthi umayeni uyamgqugquzela, mhlambe umayeni umama wokuqala ukugqugquzela ingane ukuthi ayenze wrong, ayibone ibalulekile, washo kwacima hayi owokuqala mhlambe niqinisile. Hayibo, mhlampe niqinisile phela indaba nami ngaba nenkani nganganikholwa ngoba mina ngisho ukuthi ngisho umama ngathiwa umama odililekile emphakathini, ngisho ngathiwa umama uphuza abe njani, kodwa ngiyawazi umthandazo wakhe futhi ngimile esayidini yomama. Ayibo, bye bye.